Nginibingelele lonke ababukeli be-Blaqlife TV. Ngiphinde namukele kuhlelo lethu silibiza ngokuthi Sikhipha Izimfihlo. Igama lami-ke nginguSitufuza Dlangamandla Zulu, umngwenya kaMsevukazi Mvuleni, intokazi yazalo Mamkhize. So today ngivakashela umama la uzongichazela kabanzi ukuthi why like namhlanje ubekwa yini. Sawona. Unjani sisi? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Cela ubulisa ababukeli emakhaya mase ngitshela ukuthi ufike ngani namhlanje la ekhaya. Sanibona ababukeli. Namhlanje ngizele ekhaya ngizobika udaba lwami. Kahle ngifuna ukuconfessa kumuntu wami. Kade umuntu wami iwele. So bayimawele bawu2 bayafana. Kade ngithandana nomunye ngoba ngizwe kumngane wami ukuthi ave right ucansini. Omunye wabo noma lo othandana naye manje uthandana naye ngesimanga sokuthi umngane wakho wakutshela ukuthi uright ecansini noma Umngane wami wethandana newele lodwa. Angithi bayafana. Oh leli linye. Yes. So mayexoxa uthi nomuntu wakhe uright ucansini uyamanelisa nani nani. So nami ngaba naloyo nto ukuthi ngiyafisa ukuzwa lo noshukela. Okay. Nakuke ngathandana ke noGayi. Mase ngithandana noGayi mangithi ngiyafika lapha ya hayi. Akuyona lento engizwile. So angithi unewele. Ngabe sengizama indlela ke zokuthi umfowabo naye ngicine sengimtholile ngifuna ukuzwa ukuthi kahle kahle ngabe ngididanisile uyena mupho kuyena yini. Bahlukaniseka? Bayafana nje bayafana ngeke uzubahlukanise kalula. Wabona kanjani pho ukuthi lo munye lo akusiyena lo osuthandana naye ilo omunye. No ngifuna ukubuza ukuthi wabona wenzanje? No uyakwazi ukubona kodwa akukho lula. Mawusubajwayele kakhulu yakhona ukubona. Kodwa nje makusakusha uyazitshela ukuthi hayi ukhuluma naloya. So ikona nami ngathandana noRonke kanti ngifuna lo kuthi unoshukela. Okay. Manje ke usufikile ke kuyena iziphi indlela wasondela ngazo kuyena? Lo munye ke manje hayi lo uthandana naye. Lo wesibili. Phela ngangimkhombisa nami ukuthi yabo ngiveza indlela ezincane yabo zokuthi abone nawe ukuthi yabazi ke abafana. Umfana ke mayisebonile Ngeke wazosa nje kabili kathatha. Siyakuphendula. Nami ngazisondeza kanjalo nje kwaukuthi yabo siyazwana nje ngoba phela ngithandana nomfowabo kanti cha mina ngiyazi. Kanti kuzofika usuku ke la naye. Shothi naye we ume kakhulu. Nakuke satholana ke ngase ngayizwa so nami kahle kahle lo bekukhulunywa ngaye kuphela ukuthi mina ngithole lo wrong. Yeah. Manje ufuna ukwenza njani? Ufuna ukuqeda i-relationship nalo khona manje uqhubeke nalo oright for wena noma ufuna ukwenza njani? Ufuna ukuba isithembu sakho? Kahle kahle yabo lo engithandana naye. Ngiyamthanda akusekho ukuthi ngafika ngoba ngithi ngifuna ukuzwa le nto ayisho sengize ngamthanda straight nje. Ngiyamthanda. Manje iyangihlupha lento ukuthi ngilalile nobhuti wakhe and yabo mangimbuka angifeel right mina. Engazi ukuthi ngingamtshela umuntu wami ukuthi no ngenzile iphutha ngenza kanje. Manje angazi ukuthi kuzokwenzalani because yena sengiyamthanda. Angazi ukuthi yena uzoyithatha kanjani leyo nto. Bazona kangakanani bona? Ba close nje njengamawele yabo. Mawubhekile abakazi bakhulume baze bafike lapho. Because labantu bazala ndawonye and bawumuntu oyedwa because amawele bayachaza ukuthi ungahlukanisi. Noma kuthiwa awu4 kusewumuntu oyedwa loyo. So mawubhekile ngokwakho awukazi kwazi kwafika emqondweni ukuthi mhlambe uyosho ngelilanga ukuthi sesibuya sonke embhedeni oyodwa noma nje wacabanga wafika phi? Iyona into engisabayo leyo. Ngokwami ngiyazi ukuthi vele mhlambe liyofika lolo suku ukuthi aza amtshela umfowabo. Kodwa kumina bekungathi ngizicebe mina okungcono because kungangcono makusho mina kunokuthi ifike seyifika nomfowabo indaba. Ngokumazi kwakho ke lo thandana naye njengamanje umuntu onjani unalo ulaka noma analo? Angeke akuhlafune nje mangase ezwa usumtshela lezi ndaba. Noma engeke mhlamba azakhombisa ukuthi mhlambe unolaka lokuthi mhlambe angangibamba nangezandla. Kodwa nje umuntu ukuthi mhlambe angangiduba kodwa angenza something olungela uze libe mnandi. So ubusunesikhathi singakanani nithandana naye? Umuntu wakho Bese sithandanile nje u3 years. So emva kwa3 years kade usuzwile ukuthi lo akuyena lo ubuthi umqondile. Nase nithatha isikhathi singakanani ke ukuthi ulale naye? Ngilale nomuntu wami noma lo engifuna lo ukumuzwa. omunye ufuna ukumuzwa. Ngilale naye nje phakathi la enyangeni singawuhlanganisa bo simhlanganise vele sengivele senguzwile lo muntu. So manje usumbheka kanjani ke? Lo onoshukela. Ngiyasaba kusho umbheka makukhona umuntu wami kodwa mayengekho yabo ngaphela into engayizwa khona. Yabo ngisana nje ukumbheka kodwa ngibuye ngizikhuza ukuthi ay ngisana leso silondo sokuthi ngizomtshela kanjani umuntu wami. Kodwa nje makukhona umuntu wami angikhululeki nje ngempela vele ngishise lento.
Njengoba amawele I'm sure lo munye mayaqhamuka nomunye yeza lo munye I'm sure bahlezi bayalandelana. lawo mahloni nje. Isuke ingekho into engingayenza cause angikwazi ukumjikisa. Uzobuza phela lo munye uthi hawu indaba umjikiselana. So uma ubhekile bazokhetha ukuhlukana bona bo2 bangaphinde bathembane noma bazolahla wena. Angeke ngize ngiqamba amanga ngendlela nje abasondelene ngayo. Akukho lula ukuthi ngingahlukana bona. Shuthi Indaba ingami. Kodwa futhi nako lokho ngiyakusaba cause ngiyamthanda ngempela umuntu wami. awufikela ukuthi mase kuthiwa uyakhulela ingane uzobe uyaba. Kwangifikela. Kodwa-ke angizange nje ngize ngikuthathe serious lo yabo. Sengibonga ukuthi akwenzakalanga-ke naku sekuze kufike esigabeni sokuthi engathi ngingaconfess. Ukuphi njengamanje umuntu okuyasebenza? Ngeke simthole mhlambe sithi semfonela semsebenzini. Ngicabanga sisephumile njengamanje. Sike simzame. Kunjani bhuti? Kunjani? Ngiyaphila nami ukhuluma noStufuza Dlangamandla from Blaqlife TV. Yebo. Ngihleli nomuntu wakho lana uthi ucela ukukhulumisana nawe bengicela ukuthi umlalele. Oh, okay. Ya babe unjani? Ngiyaphila kunjani? Ngasa? Ngiyaphila. Ngagcina. Ya sithanda sami ungaqhubi nje isikhathi bekukhona into engicela ukukutshela yona bandla. Wasungena emlonyeni manje wenze njani? Ukuthi kunento engihluphayo la ngaphakathi kumina so ngiyathanda ukuthi ngikutshele njengamanje because seyingihlupha isikhathi eside. Oh, okay, ngidlalela. Ya ukuze sithandane mina nawe kwakukhona into engangikade ngizwile ngangizwe engathi njoba uyiwele ngangizwe ukuthi emaweleni kukhona elishaya kamnandi embedeni. So nami kuze ngithandane nawe ke ngangizwe lokho ke since sithandanile ke sakwenza lokho esakwenza ke angizange ngize ngikuzwe lokho kwakushiwo. So ngase kuba khona iphutha elenzeka ke ngase ngalala nomfowenu. Awuphinde kule ndawo yokugcina kwase kuba njani iphutha? Ngase ngalala nomfowenu nakhona ekulaleni kwami naye ngase ngabona ukuthi uyena kahle kahle lo beshiwe ukuthi uyena lo noshukela empedeni. Ufuna ukuthi wena ulale nowele? Ya sithando sami lenzeke iphutha salala. Uyinhlobo nentombazana manje. Cha phela baby ngiyaxolisa njoba ngiconfessa kuwena ngoba ngifuna ungixolele because ngiyabona ukuthi yaba yiphutha lento engayenza ayibanga right. Expect ukuthi mina ngixolele wena ukwazi ukulala nomfowethu. Hayi ngisho just lamana la umfowethu yini? Ngiyaxolisa sithando sami. Ukuthi wena umuntu oyedwa usabona ukuthi mina. Hayi cha into engiyithandayo ke lento eyikhulumayo. Yakhela kumanje vele siyakudawona. Angazi-ke noma uzoyithakazela lena ukuthi aqhubeke nawe ngoba wena futhi siyikhomisile ukuthi udodo ongakanani nto. Phela mina sithando sami njoba ngize la ka Blaqlife TV. Nonsense mina, usungichazela nonsense. Yabona lento ichaza udoti nje. Shit nje lento ngichazelayo. Kodwa ngeke ngilaleleke. Kuyimanje ngiyakuyena ubaba ukuzwa. Kahle yini lento ayenza wayena ningenza isilima wanina nobabili. Washo ukuba mina isilima la. Mina njengoba bengiza la ekhaya bengizitshathi mhlambe singakwazi ukuthi silungise lenkinga esinayo. Angiyiboni mina lento le office ukuthi ilungise ukuthi izona. Into ezokwenzeka nje wena. Ungichazele naye uwenele. Ngoba isilima. Kodwa sithando sami uyazi ukuthi ngiyakuthanda ngithi. Wenza ukuthi mina ngibeke ngenza isilima. Ngiyazi ukuthi wena enzana lo rubbish wena enwenzana. Kodwa mina ngiyakuthanda. Indaba yakho futhi nefuthi indaba yakho. Yena ngeke ngize ngiyeke ukukuthanda Yo, Akwatile lo muntu. Not kancane futhi. And umshizwile manje achaza athi uyakubhuti wakhe yena njengamanje. angazi ke sengizokwenza njani. And andalana la khona ethe ngiyakubafo. Which means noma kuthiwa kwenzekeleni yena uthatha iside la bhuti wakhe. So uzizwa kanjani njengamanje? Ngibhlungu because lento ayishoyo iyakhombisa ukuthi kahle kahle uqedile ngami. And angimsoli.
kuyikona ukuthi ngiyamthanda bengisathanda ukuthi abe khona empilweni yami kodwa nami nje ngibuhlungu ngalento ayishoyo ngoba kukhombisa ukuthi hayi ayikho into engalungiswa. Ikhona into esekakugila ngayo before. Noma bewenza amaphutha amancane kodwa akuyona into ekangaka ukuthi ngaze mhlambe kuthiwe Sengaze nihlukane. kahle kahle umuntu ubevele umuntu ohlupha yimina. So njengoba ekwatile kanje nanoma ngabe kuthiwa uyakhulumisana naye ngolunye usuku ame ekuthenini yena akasafuna uphinde ahlanganise nje nento enokwenza nawe phakathi njengoba uchaza nje ukuthi uyamthanda uzobe usuyenza ini Ukuthi bengizitshethe mangiza le ekhaya mhlambe ningakwazi ukungisiza silungise izinto. Angazi ukuthi kufanele ngiyithathe kanjani le because iphutha kahle kahle angifuni ukuthi ngikujudge angikho ihlalweni ukuthi ngakujudge kodwa njengoba libuya ngakuwe angeke kuze kube lula kangako because fanele masifike emntwini sime ngokuthi iphutha naye alibonayo ukuthi okay mhlambe kungaxoxisaneka ngakho understand so angazi from now on ufuna ukuthi izinto zibe njani yini oyifisayo Bengifisa ukuthi okay ngoba ngiyabona ukuthi okwamanje indlela adinwe ngayo ngiyambona ukuthi kanjani mhlambe bengingamnika isikhathi kodwa futhi uma ukuthi akangixoleli ayikho into engizoyenza because udiniwe nami makuthiwa bekuyimina bengingaba kanje kodwa kona bekuthi bengisamdinga ke empilweni yami. Okay so awukazi ngikhulume nixoxeni nifike ebantwaneni bekusase boyfriend nje bekusase boyfriend yena ubeyifisa ingane kuphela ukuthi mina bengingakozibona kuleso sigaba sokuthi ngingaba nomntwana. Kahle kahle bengingekho ready ukuthi ngibe nengane ngibone ngathi ingane mhlawumbe ingangibambezela. Uthethe na 3 years ninonke lokho okungitshela ukuthi usuyamazi uyazi ukuthi ujajuliswa yini uyazi ukuthi uncengwa kanjani yazi futhi fanele athintwe yephi ukuze abe right njengomuntu wakho so I think yona ndlela le yokusuka manje ofanele ubone ukuthi wenza kanjani ngaye umbuyisele nje esimeni xolisa ngendlela uxolisa ngayo nje uyangi-understand ngisho ngiyakuzwa ke uzama ukufixa i-relationship yakho because leyo ukuthi uthandane nalo kungalungisimi phinde uthanda nalo phinde uthanda thina sakhiwe saba nemizimba emibi singabantu besifazane sashesha ukuguga so leyo kubamba kuphi nakuphi la ubizwa khona ayisizi kahle that's why ngithi hlala la uhleli khona uxolise ubone ukuthi wenza kanjani kunokushiya uthi hayi vele baningi abantu emhlabeni you understand ngiyakuzwa sisi ngibonga kakhulu ukuthi uzivakashele kuhlelo lethu. Okay ngiyabonga ukusebenzisana nami. Hayi angazi mina ngiyazi nje ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe ulike ushare kuphi nakuphi la ngashare khona ngiyaxolisa bafethu isicefe ngilokho ngisenza ngiyakhwishiza ngiyasula umjuluko ngiyaphuza ngenzani indlela kushisa ngayo la studio akubekezeleki kona kodwa ke ngiyazi ukuthi nisangithanda futhi nami ngiyanithanda kakhulu engicelayo nje kuGod ukuthi okay angifuni ukuthi ngithi musani kodwa ngiyacela ukuthi nizame ukuthi ningalokho kuma comments lokho nithi ayi le present ingcono kunalena le present ingcono nalena cela nizame ukulalela istory esisuke siza naso ngaleso sikhathi leso ufunde kusona because sila sizofundisa azizohlekisa ngezinto zabantu azizobajaja but ngiyanicela nibuke lokhu enisuke nishuthelwe kona nidlalelwa kona ngaleso sikhathi not to judge ama presenter because angeke izifike kahle nakuthina niyasiqhatha nje kahle ngicela ukubeka kanjalo ngiyanicela nithi kwehlisa kancane ukuthi nilokho nithi le presenter le njani le presenter le injani ngicela nilalele nifunde kuleyo episode esikuphumela ngaleso sikhathi ngiyanithanda kakhulu bye. The Blaqlife TV.